ndodakazi nantambama wena wedwa lukufanele kakhulu babazeka dumiseka phakamiseka dwale liphakeme. Take your glory, Lord. Take your glory, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Take your glory, Master. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shall we stand on our feet, bazalwane? Thank you, Lord. Uphamise izandla zakho iphamisele phezulu and shout after me that I'm restored, I'm renewed, I'm rebuilt. I am a son of God. I am born to rule. I am a king. I refuse to die before my time. I thank you, Lord, for restoring joy, peace, happiness in my life. I thank you, Lord, that you have restored my healing, my family, my finances. I thank you, Lord, that you have restored everything that belongs to me. I shall not die, but I shall live. I shall not die, but I shall live. I shall not die, but I shall live. Our vision is Zabuya Sebuyile. Work and pray. Work and pray. Work and pray. Asemshayela uJesu ezandleni enkulu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. He is worthy to be praised emthandazweni. Asithathe ithuba ngempela lokuba sibingelele that one. Switch off that one there. Amen. Lokuba sibingelele bonke abangcwele phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngicela ngibingelele oseduze kwakhe emthandazweni uthi sawubona makhelwane kweprayer ngiyakubulisa uyaphila kodwa makhe umbuzo impilo ukuthi kuhamba kahle kodwa emkhulekweni. Amen. Hallelujah. Elders of the church, obaba umama neintombi neinsizwa kwelihle igama lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sihleli sikathatha ngazi kanjani amen. Angazi ukuthi ngenzeka ukuthi thina singalana size ngapha ukuze angazi singenze njani. Ni right lapha nihleli khona ngisho ngeliside engala labo sofa bawuthu ba empty naloyana empty esimeni saphakathi. Amen. Laba ba right abangala anginankinga ngala kodwa esimeni somuntu omdala. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Bless the name of Jesus Christ. God bless you. Thank you so much. Ngicela kuba singene nje kulona izwi lenkosi right now. Mfundisi uZulu siyabingelela bonke ama preachers of the word, worshipers and ushers. Inkosi yomusa mayinibusise namhlanje emthandazweni. Amen wena ngathi awukho ngazi ngawuthola yini. Inkosi yomusa inibusise namhlanje emthandazweni. Angani muhamba no ukuthi sesibheke kuDecember. Amen. Noma kwenzakalani. Amen. Okay. Sisemthandazweni, that's a declaration prayer namhlanje. I want us ukuba sibuke lokhu Sunday sizoqhubeka mhlawumbe mayinkosi sivumela ukuthi siqhubeke ngale subject noma isubject ye sonship. Kodwa namhlanje about prayer. In my heart enhlizweni yami ekuseni into ehleli kakhulu ukuthi ungayiyeki into uNkulunkulu akunikeze yona ukuthi uyenze. Amen. So ekuseni besikhuluma ukuthi don't ever leave the great project for a small talk. Amen. Uyekele into oyinikeze uNkulunkulu enkulu just for into yokukhuluma engakwenzi kubambezele ukhoze delay, kukhoze ke delay in your life. Amen. Kukhoze ke delay in your life. Are you right, man? Kukhoze ke delay in your life because of ukuthi kunabantu abakudisturba kulento yenzayo. Bese ekuseni ungasusi isandla egejeni. Ungasusa amehlo ensimini oyilimayo. Amen. Hallelujah. Besisho njalo ukuthi ungalokothi kube khona izinto ezikudistractayo. So when umoya ingcwele ekuseni embula leyo nto leyo
kwase kuba khona into egxilayo kumina about prayer ngoba isilonda esele sithi we started to 2023 and siyawufeza manje and last time sikhuluma ngento ukuthi noma ngabe impilo ibe miserable sometimes kwabonaka ngazuthi ayikho on your side kodwa kukhona into okufanele uyibonge ngayo inkosi ukuthi akavumelanga isithu kuba sikubhubhisa you are still alive amen so masiphethe unyaka siuphetha ngokuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi awuvumanga isithu kuba singibhubhisa my trust ithemba lami likuwena wedwa athofu ubumnyama engibonta kunakhaya somebody shout amen but again now kukhona into ekumina ethi you need to focus on your future nakwi great plan kaNkulunkulu as sikhulume sathinta into on Sunday into ukuthi whatever gift that God gave you kufanele ungayivumela ukuthi isuke ungayimultiplyanga. There must be a spiritual growth, there must be a growth in whatever that you are doing. Singabali service kodwa wena ungakhuli angazo amen ukhona yena but kukhona into ethi nje esazofunda uMambula phana chapter 12 incwadi yamaHebrew chapter 12 verse number 1 and 2 ngifuna kuba sibuke into yokuthi how to stick into your future, how to focus on your future. Ufocusa kanjani kuyi future yakho akuyona into ofuneka ungene kuyona straight kodwa into ene formula ethe ukwahluka kunalo icabangayo angazi amen ukhona into ene formula ethe ukwahluka kunalo icabangayo ake sifunde ku chapter Hebrew chapter 12 verse number 1. Yebo. All right, yes. Sibhekile kuJesu, sibhekile focusing. Sibhekile kuJesu. Yebo. That is verse number 2. Yes, verse 2, yes. Wahlala kwesokunene all right ukhona phethe the message bible noma aqala phansi sifundele ukuze nomlaleli ekhaya osibukayo live akwazi ukuthola iscripture sinjengoba sinjalo yes. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka engathi safunda kodwa ayi microphone ngakho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo fakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi yebo sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu that is verse number 1.5 yeah 1.5 no that's okay awuqhubekeke verse number 2 sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu yebo owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala kwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu with the message bible yes. Do you see what it means? All these pioneers who blazed the way, all these veterans cheering us on us. It means we'd better get on with it. Strip down, start running, and never quit. No extra spiritual fat, no parasitic sins.
keep your eyes on Jesus. Somebody shout, keep your eyes on Jesus. Keep your eyes on Jesus. I say, shout something, keep your eyes on Jesus. Keep your eyes on Jesus. Yeah, Basambe. Keep your eyes on Jesus, who both began and finished this race we are in. Study how he did it. Study how he did it. Now, ngifuna sibuke ukuthi study how he did it. Yeah, Basambe. Because he never lost sight of where he was headed. Yeah. That exhilarating finish in and with God, he could put up with anything along the way. The cross, Kusho ukuthi yena one azange aze aluze ifocus nokubheka nayo yonke into la khona akade ebheke khona kodwa engahambi yedwa noma la athunywe khona noma assignment noma la qhamuka khona nala bheke khona. Let me put it in that way. La qhamuka khona nala bheke khona kodwa leyo nto leyo ihambisana nobani, not him alone but yena noNkulunkulu. Angazi amen khona yena nobani noNkulunkulu, asisho sonke yena noNkulunkulu. Qedela verse 2 with the message. he could put up with anything along the way, the cross, shame, and whatever. And now he is there in the place of honor, right alongside God. Then yonke into yehlazo, amen, yonke into yehlazo, uthena he could put up with anything along the way, cross, shame, whatever. And now he's there. Kushuti into yokufika kwakhe kulokho akusho ukuthi in the place of honor, right alongside God, inento ethi there was a cross, there was shame, whatever unento ethi nanoma ngabe yini ongayicabanga unginikeza ukuthi ufake nayo into ongayifaka phakathi ukuthi nanoma ngabe yini adlula kuyo. So akazange adile nakho ihlazo noma angithi, let me put it in this way, akazange focus kulona ihlazo, akazange focus futhi kuyo kodwa wayazi ukuthi ihlazo ilona elizomfaka kwi-honor and ilona futhi elizomenza ukuthi abe kwi-side noNkulunkulu. Now ngifuna ukuthi ke sibuka into ethi njengamanje sithi isandla sakho ungasisusi kulokhu ofuna kube yikhona tomorrow. Isandla sakho ungasisusi kulokhu ofuna kube yikhona tomorrow. You have to focus. Somebody shout, you have to focus. But to focus, you have to focus on Jesus. You have to focus on Jesus. Angijabona formula iti don't focus on yourself, but focus kuyiplan kaNkulunkulu. The more focus kuyiplan kaNkulunkulu is the more uNkulunkulu focus kuwena. Angazi amen ukhona kuleyo ndawo leyo. Ngifuna sothandaza khona maduze. The more focus kuyiplan kaNkulunkulu is the more uNkulunkulu enze njani afocus kuwe. The more focus kuNkulunkulu is the more uNkulunkulu afocus kuwena. Kusho ukuthi you have to ukuthi uthatha ama plans onawo wabeke aside. Bese ufocus kuma plans kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu afocus kuma plans akho. Uyayizwa lento esisho njengamanje. Then manje sibheke entweni ethi finisha lo nyaka. Ufinish strong and powerful. Into ezokwenza ukuthi ungakwazi ukufinisha strong lo nyaka into eyi-1. Yinto ezokwenza ukuthi ufocus kuwe kanti ekufocuseni kuwena there is a discouragement. Ezovumbuka kuwena ungadiscourage wangabanye abantu. And discouragement izoqhamuka kuwe within yourself ukuthena uqala unyaka manje uyawuphetha kodwa bese kuba khona discouragement. Kukhona into uNkulunkulu angayenza kule nyanga yodesela yokuthi ak-amaze amen uNkulunkulu akumangalise ngokuthi ngesikhathi lokhu busy ngoba masiphethe unyaka siwuphetha ngokuthi siyaphila. And njengoba siwuphetha ngokuthi siyaphila ifocus yethu ayikho kithi even now, but ifocus yethu ikuwena uNkulunkulu ikuJesu Kristu. Why thina singafocus kithina? Ngizovala ngayo lo nto le ukuthi don't focus on yourself but focus on God's plan. Why singafocus kithina? Ukuthi masifocus kithi kukhona izinto ezizosenza siphume kuyiplan kaNkulunkulu.
kunezinto ezosidiverta kuyiplan kaNkulunkulu masike safocusa kithi ngoba ukufocusa kithi kunamazwi esiwathatha from people at cause distraction. Kunezinto futhi ezisicindezelayo ezi from our past. I-past yakhe ingakwenza ukuthi ungafocus kulento uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe. Uzongizwa kodwa ungakhathazeki. So when you focus in Jesus, yabona into yaphasisa uJesu. That is why with the message we must do a study. Lento ukuthi we must do a study i1 ithi asifunde ukuthi yena uJesu wenze njani. Lento ukuthi asifunde ukuthi wenze njani ithi asibheke impilo yakhe ukuthi kwayena uJesu akazange afocusa kuye but wafocusa ku-plan kaNkulunkulu kwaze kwaba sesiphambanweni. Even the cross mayibuka isiphambano wayibuka ukuthi si under the plan of God. Neshame eyayifika kanendaba nayo because ishame efikayo uthi this is part of the plan. Ukuze afinyelele kuthena ahlonishwe, it is part of the plan. Ukuze ahlale eduze kaNkulunkulu, it is part of the plan. Ukuze athwale crown, it is part of the plan. Kodwa ufika kwi-crown nokuhlala eduze kaNkulunkulu kufanele kube khona i-cross, kube khona ishame. So sithe Sunday iplan kaNkulunkulu ayizi yodwa but iza nama-attack. And sathi Sunday yonke into efika kuwena ifika isinezitha phakathi. Angazo amen ukhona mtshela sethu uthi ifika isinezitha phakathi. But into emenze uJesu wathula waze wasesiphambanweni wathi mayefa wafa izulu lathi yonke into esinayo iyashintsha namhlanje onarisha igama lakhe. Somebody shout amen. It is because of ukuthi azange focusa kuye but wafocusa kubaba uNkulunkulu. Ngesikhathi efocusa kuye his father, then uNkulunkulu wayisenze njani wagcoba igama lakhe waphakamisa yena. Kodwa umphakamisa ngoba engafocusanga yena kuye. Yena uJesu efocuse kuyena. This is the formula. When you want amazulu focus kuwena, ungafocus kuma plans onawo ngoba bonke abantu ababe nama plans beqala without Jesus sizofunda scriptural. Bonke abantu ababe nama plans beqala unyaka bafailile kuze benamhlanje ngoba ama plans wabo awazange involve uNkulunkulu phakathi. But abantu abaqala ama plans kungekho ngabo but ama plans kungoNkulunkulu. Namhlanje babona bephakanyiswa. Baphakanyiswa kanjani? Akuphakanyiswa bona kodwa akuphakanyiswa iplan kaNkulunkulu bona abayiphakamiseleyo. Awangazo amen ukhona la ekhaya. Jesu uzothi masiyophetha unyaka sizophetha strong. Jesu sizophetha strong. Now why kungamele ngifocus kweyami plan? Eyami weak. Sengathi ungamtshela sethu uzalokho lo sethu uzathi eyami weak imtshela sethu uza uthi weak wena neplan yakhe weak. And sengathi ungakhuluma naye uDipha ngoba akakuzwa umtshela ukuthi negazi elikuwe uma ufocusa kuyiplan yakho lizovusa oshenge lizovusa osokalisa lizovusa omnyama nabafailayo bese bavuka babonakala la kuwena ngoba ama plans onawo awa involve uNkulunkulu but have involve wena personal. Kusho ukuthi you need umuntu a higher plan. I mean a plan engaphezulu kwale wena ongayifocusa kuona. Ungafocusa kuye ngoba mawufocusa kuwena ungagcina ufocusa kosokalisa, ungagcina ufocusa kosondiya, ungagcina ufocusa kobuthelezi, ungagcina ufocusa koshenge. Ngithini mangisho njalo? Uma ufocusa kuwena idonsa izinto zakini, idonsa past. Kodwa mawufocusa kuye idonsa future. Awangazo amen ukhona like khona umuntu othi ngiyakuzwa bishop khona umuntu othi ngiyakuzwa.
because mawufocusa kuwe ikudonsela kwi-past izolo lakho. Jaseduze uthi mawufocusa kuwena udonselwa kwi-past. Ngoba njalo bazothi engathi wenzisa okasibanibani wehluleka njengosibanibani wenzisa okasibanibani because ufocuse kuwena. Kuthiwa wendlulela nobani wendlula, but you will never experience a new thing mawufocusa kuwena, but mawufocusa kuyena uKristu Jesu uzo experience izinto ezintsha engakazange sa-experiencewa even ekhaya la uzalwa khona. Somebody shout amen. Bonke abantu aba-experience kuje abafocusa kuJesu ba-experience izinto ezintsha, ba-experience ifuture, kodwa abafocusa kubona babalandela izinto esebandlula kuzo izolo lakho bo bengakazalwa bese betshelwa ngalo izolo. Let me just tell you, your plans may not be perfect. Oh, khona umuntu ngizwa ama-plans akhe ngeke abe perfect kwesinye isikhathi. Khona umuntu othi ngiyakuzwa Bishop nje sethu ukuthi wena uplana kwakho kungena uNkulunkulu ngenzeka kungabi perfect. Wakathi ngaphinda wena kungamemezeli wena umshado. Ngithi mina uplana kwakho kungena uNkulunkulu ngenzeka kungabi perfect. Oh, angeke ngiphinde futhi ngamemezeli wena umshado. Angithi wena uzalwa la uzalwa khona. Khona abakini abahlulekayo. So mawuplana uzoplana njengabakini. Awusho uzoyithatha phi into entsha ngoba wena vele usawudabuka la kulo ngegazi. Yingakho masidila nama-generational curses sithi ngeke wanqamula uma usabheke kini, kodwa udinga igazi elingaphezu kwegazi. Udinga igazi elingaphezu kobaba mkhulu, udinga igazi elingaphezu kaJosefa, udinga igazi elingaphezu ka-Adam, which is the blood of Jesus. Igazi elinganayo i-corrupt seed, igazi elinganayo imbewu enjani corrupted. Makasebenzisa lona ligashula igazi ley'mbuzi. Abekho abantu ezahamba zaya emsamo ziyobopha wena. Mawusufika negazi likaJesu kuhlehla amanye amagazi. Abekho abantu. Njesethu uthi mawufika negazi likaJesu kuhlehla amagazi amanye. Awumtshela kuhlehla amagazi ngoba igazi likaJesu Kristu waseNazaretha anayo. Kodwa ngakhuluma nobani ozongizwa. Mawuthi uyatracer atholakala kuJosefa. Mawuthi uyatracer igazi likaJesu atholakala kuDavide. Mawuthi uyatracer atholakala kuAdam. Mawuthi uyatracer atholakala kuAbraham. Mawutracer uhlehla nalo uthola kuJehudi. Umabhosa ikutano kuthiwa lokho akhulelwe akusiyona imbewu isidi yomuntu ozelwe ngowesifazane indoda nowesifazane, but lokho kuvela. Come on, somebody shout kuvela kuNkulunkulu. Manje mangifuna ukuthi future ifike, let me not plan on by myself. Angayiplaneli mina, angafocus kuma-plans ami, kodwa ngifocuse kuyiplan yakhe. Joseduze athi ngifocuse kuyiplan yakhe. Joseduze uthi nanka amaHebherati asimbheke yena. Oh, come on, somebody shout hallelujah. Asimbheke yena uJesu ophethe ukuphila kwethu. Lithi asimbheke yena uJesu, simbuke yena bese siyafunda kuye. Why it is important for you to sihlale phansi kancane. Why it is important for you ukuba umbheke. Number 2, ungambheki kuphela, but funa iplan yakhe ngawe. Angazi amen ukhona. Funa iplan yakhe ngawe. Thinta lo seduze uthinta nalo ngapha uthi funa iplan yakho kuyena. Uyiphethe. Mina phela ngizokukhothela scriptural. Uthi umpostoli Paul angisho bazalwane ukuthi sengikubambile. Uthi angisho nami ukuthi sengifinyelele khona. Uthi kodwa kunye ngikwenzayo. Uthi ngiyakhohlwa ungasemuva ipast yami bese ethi ngiyayilulela kongaphambili. Awabekho abantu. Angithi ke mayikhuluma the good news, I forget about the past. Bese the good news I am stretching myself towards what is ahead. I'm stretching myself. I forget about the past. Bese the good news, I am stretching. Kisuka kwizolo, I am stretching.
myself towards what is ahead. Just said to what makhelwane akusiyonto elula, but siyastresha. Sifuna ungafani nabantu bakithi, siyastresha. Beka abantu. Angifuni ukufana nobaba wami. I am stretching. Awutshela seduze uthi njengoba ngize enkonzweni ngiyastresha. Angifuni ukufana nabo. I'm stretching myself. I am stretching myself. Kungangabonakala ngiyikho manje, kodwa iqiniso from January to November, ngoba kuNovember angifani nabo. Khona stretch engisenzile esenza ukuba ngehluke phakathi kwabo. Tshela seduze uthi ngehlukile ngenxa ukuthi njalo mangize enkonzweni I am stretching. I'm stretching. Just said to I am stretching. Just I'm stretching myself. We are born in Pila Safana Kala. I'm stretching myself. We are born in Pilo no Safana Kala. I am stretching myself. I'm just said to Kona got and cooler got in Pili corner. I am stretching myself. What I am asking and in I am stretching myself. I am stretching myself towards what is ahead. Khona leya nto engifunayo. Ngikhohlwa izolo kodwa ngiya ngaphambili. Awabekho abantu emthandazweni. Kodwa Nkosi yami aphinda lobo umpostoli Paul athi bazalwane ngiyagijima kungathi ngisemncintiswaneni, athi amehlo wami awabhekile emaceleni, uthi kodwa abheke kuyena uKristu Jesu. Bese ngithi ngiyathandaza ukuthi hleze ngeke yini ngakubamba lokhu uKristu angibambele khona. Just to the plan yakho, just to the plan yakho. Again. Tati plan yakho. Mawuthatha plan yakho, thatha plan yakho. Awanizwanga leyo part. Kwangathi ngayiphinda futhi. Mawuthatha plan yakhe. Uthatha plan yakho. Mawuyeke yakhe. Ufocusa kweyakho ulahlekelwa yeyakhe. Kusho ukuthi mawuyeke yakhe ufocusa kweyakho ulahlekelwa ifuture. Abakhona abantwana bathi Bishop ngiyakuzwa. Awuthino seduze uthi ngathi future ilahleke nje kwabaningi. Nje ngathi future ilahleke kwabaningi. Yingenxa uthi bayeke yena iplan yakhe kanti eplanini yakhe kufihlwe yami. Kodwa bekha abantu kuyiplan yakhe uJesu Kristu ufihlwe kabani. Oh, singahlala phansi kancane. Yini ngithe yakhe njani ikudonsela kwi-past, eyakhe ikudonsela kwi-future. Then there are three things ofuneka uyibambe. His plan is perfect. I get you. Eyakhe plan is perfect. I get you. Just said to I get you. It's perfect. Ungayibona ngathi indlula esigodini sethu zilokufa kodwa perfect. Abangizwa abantu. Ungayibona indlula emphandulwe ingonyama kodwa perfect. Ungayibona indlula esithandweni somlilo kodwa perfect. Awabekho abantu. Ungayibona indlula kephi, ungayibona indlula ethuneni Josepha. Idlula ejele, amsore ejele Josepha. But perfect phakathi ejele, phakathi kwi-prison. Perfect. Lazarus ngambona efile but iplan yakhe perfect. Angathi ngamthindo sethu uthi plan yakhe perfect. Mthindo sethu uthi plan yakhe perfect. Mthindo sethu uthi plan yakhe perfect. I'm jealous that those who plan yakhe perfect. A perfect plan yakhe. Number 2, his timing is perfect. Akafiki noma kanjani. Uyalinda. Awabangizwa abantu uyalinda. Akafiki sinomi kanjani. Akafiki ukulindela abantu. Abakafiki ku obvious. His timing is perfect.
abekho abantu ufika la khona kufungiwe kwathiwa isekho into engenzeka. His timing is perfect. Awangazi amen ukhona like I just said to say his timing is perfect. Yingakho kufanele ulande yakhe plan ngoba wena unayo timing kodwa yena une timing kwimeko yakho. Awangazi ngishumayela lapha ekhaya. Angazi ngishumayela lapha ekhaya. Ngitshela sethu ukuthi une timing kwimeko yakho. Ulinda abantu kuze kube ne crowd. Umthetho wakhe nje. Akafuna ukwenza ukufika kungekho umuntu ozobona. Phela mina ngizokukhothela iBhayibheli. Bashaywa phakathi kwabantu abapostoli. Bahlutshulwa ingubo bafakwe etilongweni. uNkulunkulu wabakhipha phakathi kobusuku. Wavula amatilongo waqaqa ibopho waqaqa yonke into. Bahlala bathi asindawo. Abaphathi bathi siyacela niphume manje ebusuku. Bathi bona lutho ukuthi singene ekhaya. Abangizwanga abantu. Singene ekhaya. Sikhulekile asijahanga ukuphuma. Abangizwa abantu sikhulekile asijahile ukuphuma. Njengoba singene kukhanya sishaywe sabe sahlutshulwa ingubo senziwe ihlazo phakathi kwabantu. Ngoba kuyenzeka wenziwe ihlazo ungenzanga lutho. Nakho ngijuluka khabazela. Kunokhabazela enqaba siyabingela ukuba ukhabazela lapha emuva. Awu amen. Ngiyabonga ubona yena. Namhlanje awu amen. Mtshelo seduze uthi makhala mtshelo seduze. Uthi kuyenzeka nje ube sehlazweni. Ya ube sehlazweni kodwa hayi ukuthi uxabene noNkulunkulu ungaxabananga nje noNkulunkulu kodwa uSathana afuna ukuhlubula nje. Awubeka abantu. uSathana efuna ukwenza njani ukuhlubula nje. Akubukanise nezwe. Babukaniswa nezwe bangena phakathi. Base behlabelela phakathi. Behlabelela ngaphakathi bathi na mabehlabelela bengaphakathi etilongweni kungazuthi nje abanakile nakunaka uMpaul noSilas. Badumisa ngaphakathi. Badumisa bathi sendlule ezintweni ezinzima njalo awukathi niyahlabelela siyaqoba. Awu niyahlabelela kanti niyahlabelela. Besho lapho bavuza amanxeba. Amanxeba yavuza emzimbeni igazi liyopha. Kodwa bahlabelela i-dangerous indumiso yomuntu ehlabelela opha. Ngohlala ngisho njalo le. Yabona indumiso yomuntu ohlabelela kanti uyopha. Hayi izulu alilali. Abangizwanga abantu izulu alilali. Livuka le endaweni eyikhumbuzo. Liyocheck ukuthi wake wenzane enhle. Alala izulu. Liyahlola ukuthi yini akayenza. Eyisikhumbuzo sokuthi lenhlungu le ndumiso siyayizwa kodwa iqhamuka umuntu ophayo. Iqhamuka umuntu oshayekile. Amazulu ehlavela ahliswa indumiso ayo. Nkosi uJesu. Ayoqaqa amajela qaqa ijele lensimba qaqa yonke into qaqa ibopho kwehla awuzankosi bahlala bathi asindawo wazwakala ethilo nawu ngaze ngafa ngizobulawa kuthiwa ngidedela abantu abakhulu kangaka abafunwa abaphathi baphume kanjani iziboshwa zeqile bavela baphakama ubolo Paul wathi no ndoda ayibulala sikhona sonke asiyendawo awukodwa nakho ngifuna ukuyothandaza nje. Sikhona sonke mtshelo sethu uzwathi sikhona sonke. Then mayiqeda ukusho nje athi sikhona sonke base bethi hayi bathumela ukuthi sebeqaqekile lapha asazi ukwenzakaleni ngoba bafowethu kumangala abantu ukuthi baphume kanjani. Kulungile. Asethi cha bafowethu mabethe nabakhipheni manje kungaze kubonakala wathi asiphume singene. Mtshelo sethu uzothi singene kukhanya sashaywa kukhanya sahlubulwa ingubo kukhanya sahlekwahlekiswa ngathi kukhanya sicela leya crowd eyayikhona mhla singena iphinde futhi ibe khona kukhanya isibone siphuma
singakhishwanga nguwe kodwa sikhishwe lo nkulunkulu ongabonwayo. His timing is perfect. Just say to that, his timing is perfect. His motive and heart of love is for your good. Into uNkulunkulu anayo ngawe nenhliziyo yakhe ngawe ukuthi wena konke kusebenzelana kube ngokuhle. Abekho abantu abangizwile. Hayi akanayo into ukuthi ufuna ukuqeda ngabo. Akanayo into ukuthi ufuna wenze njani ufe. Now ke nansi into ufuna uyibamba. Never ever dwell on your failure. Focus on your future. Focus on the future. When you focus on the future, you are focusing on Jesus' plan. Because his plan is perfect. His plan, his timing is perfect. Do not get down with the negative thoughts nama distraction. Yonke into ama negative thoughts nama distraction angaqhamuka on your way. Never ever ukuthi akwenza ulale ngesisu. Mayiqhamuka thani noma usulele ngesisu bese uphakamisa uthi inkosi kuseyiplan yakho nale yokuthi ngilale ngesisu, and ngiyazi ukuthi there is another plan after this. Mhlawumbe ngoba isikhathi sesiphelile ngicela ukuthi sibuke nanka ama verse ambani. Gijima ke uthi Isaiah chapter 19 verse 21. Siqale ngazo. Isaiah 19 verse 21 bese siyathandaza. Oh Lord. Bakhona bathi uNkulunkulu iplan yakho kukhona iplan yami. Ake ngibone izandla bathi kuyiplan yakho Nkosi kukhona iplan yami. Yebo funda. 1921. Akafiki. Sengifikile. Kukhona Isaiah 19 verse 21, yeah. Kukhona amacebo amaningi enhlizweni yomuntu. Khona amacebo amaningi enhlizweni yomuntu. Kepha isiluleko sika Jehova siyakuma. Kodwa icebo lakhe liyakuma. Abekho abantu. Kodwa enhlizweni yomuntu kunamacebo amaningi. Thatha amacebo akho wagoqe. Njengoba siphethe unyaka. Na namhlanje ngisathi agoqonke bese ufune lakhe. Awuphinde futhi verse 21. Kukhona amacebo amaningi enhlizweni yomuntu. Umuntu nje unamacebo amaningi mawuhlangana naye umuntu angashare amacebo bese ubuza ukuthi implement amangani. Hey, Akaze implement ngisho yodwa ungaze ufike ukuthi ingathi kunenqolo bani yama plans la. Kodwa bese ubuza ukuthi mangaka implementiwe. Aweka implementiwe ngoba onke ama plans awakhe. Akuwona akaNkulunkulu awakha wafail. Kodwa umuntu ayafail. Ithi the message. Yebo. Ubuvula Isaiah 16 verse 9. When buka 1921 with the message. We humans keep brainstorming options and plans, Yebo. but God's purpose prevails. Oh. Phinda futhi ngathi nasemakhaya bayizwa le. We humans keep brainstorming options and plans, Yabona siyayihlala imhlangano. Yaza ngazi ngikhumbula into eziningi nje. Siyayihlala imhlangano, sihlale brainstorm njengabantu. Kodwa uthotha uNkulunkulu akasho lutho ngalo brainstorming. But akaNkulunkulu ahlale vela njalo ephumelela njalo. Abafethu isikhathi sesiphelele somthandazo. Umtshelo sethu uthi akaNkulunkulu enze njani, ahlale enze njani ama plans. Sengathi ngamtshelo sethu ukuthi hlukana nama plans akhe afailayo. Uyazi uma plans kaNkulunkulu khona wakho phakathi. Awakha yafaila kodwa kaNkulunkulu awafaili. 16 verse 9. Ubuvula nabo the message. Inhliziyo yomuntu iceba indlela. Yeah. Kepha uJehova uyaqondisa izinyathelo zakhe. Umuntu uceba ini indlela kodwa uJehova wenze njani? Qondisa inyathelo. Kusho ukuthi ngenze ukuthi noma usuyicebile indlela kodwa uduke kuyona. Awuyizwa le. Kungenzeka ukuthi uswenze njani usuyicebile bese uNkulunkulu elungisa ubuhuman bakho. Indlela ocabange ngayo njengomuntu.
akulungisa aqondise inyathelo. Funda the message sizwe kuyona. We plan the way we want to live. Siyayiplan mhlawumbe ngisisho le statement before ufunde ngesingisi. Oh, amen. Do not become so focused on what you want. Can I repeat myself again? Amen. Do not become so focused on what you want. Amen. Imagine or think your life should be. Rather look to the Lord and his plan for your life. We plan the way we want to live. Sonke siyafocus empilweni esifuna ukuyiphila. Kodwa le message Nkosi uJesu lentshumayelo ngathi angazikhona engamfumana sesiyothandaza. Yebo, sonke siyaplan ukuthi sifuna ukuphila kanjani kodwa akusho ukuthi ungaplan. Akusho ukuthi ungaplan. Kodwa plana. Iplan yakhe isuka. Yes. Hallelujah. Don't focus on you. But focus kuye. Go focus kuye uyithola wena. Let me say this statement. You cannot know your identity. You cannot discover your identity up until you discovered first Jesus. Yeah. And in Christ there is your identity. Kom tothi ngakuzwa kulento eshoyo. Ngaphandle kaKristu ukwazi ukuyithola uqobo lwakho. Ukuthi ubani. But ngaye siyayifumana. Qedela leli verse obanakho ngathi ngikuzo. But only God makes us able to live it. uNkulunkulu owenza ukuba senze njani siphile kulokho akade sikuzama. Kusho ukuthi never ever ungaplan. Kodwa ungaplan ufocusa kuwe. Plana ufocusa kuye. Oyakha indlu wena uNkulunkulu ungayakhi noyakhayo uyakhelise. Kusho ukuthi onke ama plans onawo yithi usunawo bese wasa kuNkulunkulu uyochecka yabona makuthiwa ne plan bese kuba khona into okuthiwa isekhaya elikhulu bese uthi nami njengendodana la ekhaya bengicabanga ukuthi ngenza inkonzo yokubonga sengenza ngokwesite lethu phela lesikolo amen ngenza inkonzo yokubonga ngoba leyo date yenkonzo yokubonga ufuna ukuqala uchecke nobaba okuzalayo ukuthi yena ngokweplan ithini iplan yakhe ngale nkonzo ufuna ukuyenza injani date akuzukushayisana yini nekhaya elikhulu abangizwa abantu abangizwa ngoba hleza uplan bese fika ubaba athi ku wrong kusho ukuthi yithi uplan uthi bawuqeda ama plans asubmite onke kuNkulunkulu bese uNkulunkulu ayarongisa akurongisa ayaphasisa kuphasisayo ukwamthatha ngiyakuzwa bishop kwamthatha baba now planner without God kungekho uNkulunkulu confirmayo then whatever that you are doing wenza into ezoshabalala. But ama plans akho we are finishing strong. Ama plans akho awaba ama plans othi sawuqedile bese uthi uNkulunkulu nakho angifuni ukushayisana necalendar yasezulwini. Ngoba lokho engikuplanile ngazi ukuthi amazulu ebehlele ngami kulonyaka. Lord, whatever you do, don't do it without me. So ngamanye amazwi lengoma mangiyihlabela ngithi don't do it without me. Ngicela ukuyihlabelela ngingayihlabeleli nginezinto zami. Angifuni ukuba nespirit sika Ashiveroshi. I mean sika Vashiti. Ngifuna ukuba nespirit sika bani sika Esther. Ukuthi ngingabi nohlelo lwami kanti inkosi yangidinga. Kwangizwa ama plans ama wahambisana nezulu. Ama plans ama wahambisana neplan yakhe. Angenzi lutho ngokwami. But angenza utho sivumelana nezulu. Bakhona abantu abathi asivumelane nezulu, asivumelane nezulu. Aw come on tshela seduze uthi makhona yonke into ayiplanayo manje. Ungayiplani bese uyiplana wena ngokoqobo lwakho. But iplan bese uyisubmit enkosini. Uthi lokho Nkosi angiqedanga ngakho ukuthi ngifuna kwenzeke ngokwentando yami. But let your will sime ngenyawo. Let your will be done. Let your will be done.
into ithi ungazami ukufocusa kuwe. Focusa kuye. Izulu lizofocusa kuwe. Nkosi uJesu. Singawufuna umlomo sithandaze nasemakhaya wherever you are. Let us pray. Ake sithandaze sonke. Just open your mouth and pray wherever you are. Just open your mouth and pray. Let everyone, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akathandaze. Now khona, just open your mouth and pray. Just open your mouth and pray. Shanda maya hela basaya. Just open your mouth and pray. Just open your mouth and pray. Mukataya hela basaya. Sonke bazalwane mamungwenya eziphambili zothandaza. Sonke. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Shanda mandele brosaya. UNkulunkulu wena wedwa Jehova wethu. UNkulunkulu onamacebo amahle ngathi. Baba ambula uNkulunkulu ongcwele. Iplani yakho ngathi siyibandla lakho. uNkulunkulu onamandla wonke sethembele kuwe. Ngakho konke sinakho sikuletha kuwe. Siletha uNkulunkulu ongcwele izimpilo zethu kuwe. Siletha imndeni yethu kuwe. Siletha ibandla lakho kuwe. Siletha abaprofeti becebo lakho kuwe. uNkulunkulu onamandla sizothi uNkulunkulu ongcwele yambula uNkulunkulu onamandla iplani yethu ngawe. uNkulunkulu onamandla ambula uNkulunkulu onamandla iplani yakho uNkulunkulu wethu ngathi. Baba masingahambi ngokwethu ukuqonda kodwa masifune uNkulunkulu onamandla intando yakho. Baba ngezikhathi zonke sifune wena Jehova sibe nokuqonda. uNkulunkulu beka iqiniso kithi. uNkulunkulu beka ukuqonda kithi. Ngoba wena uthe uyindlela neqiniso. Wathi wena uNkulunkulu onamandla simele ukuhamba uNkulunkulu ongcwele ezinyaweni zakho. Sifuze wena ngokwenza kwethu konke. Baba sikwethembile. Zambule uNkulunkulu siletha kuwe izimpilo zethu. Siletha imindeni yethu. Siletha ibandla lakho. Siletha abagcotshwa bakho. uNkulunkulu wethu sithi uNkulunkulu nangunyaka uyaphela. Sizothi uNkulunkulu ambula okufihlakele. Sizothi yavula ingqondo zethu namehlo ethu. Sifuna ukubona wena, sifuna ukwazi wena. Ngoba wena konke kwethu kufihlwe kuwe. uNkulunkulu wethu sikwethembile. Siyazi ukuthi asilutho ngaphandle kwakho. Konke kwethu kufihlwe kuwe. uNkulunkulu wethu besimele ukufuna wena. Sizothi zambule kithina uNkulunkulu wethu. Sizothi sibonakalise kithina uNkulunkulu wethu. Siyazelula sizelulela kuwe. uNkulunkulu onamandla sibheka wena njengomqalisi nomphelelisi wokuphila kwethu nokukholwa kwethu. uNkulunkulu sigcwalise ngezwi lakho njalo. Malibuse ezimpilweni zethu. Malisebenze ezimpilweni zethu. Malimanifeste ezimpilweni zethu. uNkulunkulu likushayile uma kufezekiswe ngathi Jehova silutho ngaphandle kwakho. Nantambama sigcwalise uNkulunkulu wethu uhlangabezana nezidingo zethu. Ngabanye uNkulunkulu wethu libatshazwe lidunyiswe igama lakho. Siyabonga konke okuhle senzela khona. Nokuseza siyakubonga uNkulunkulu wethu siyakholwa ukuthi kuyeza. Jehova khanyisa ubuso bakho kithi. UNkulunkulu wethu othembekile ogcina izwi lakhe. Siyabonga simakade thatha udumo lungo lwakho lonke lukufanele in Jesus mighty name. Amen. Sishayile uJesu izandla ezinkulu. Asimshayile uJesu izandla ezinkulu. Asimshayile uJesu izandla ezinkulu. Asimshayile uJesu izandla ezinkulu namhlanje emthandazweni. He is worthy to be praised. Anamaya koshataya. Sithatha umnikelo wethu bazalwane sigijime size now because of our time. Libongwe abantu. Libongwe singelosi. Aliko haya.
igama elihle njengelakho. Awalikho yabaliki igama, igama elihle. Awu Nkosi uJesu, yabaliki igama, yabaliki igama, igama elihle. Ake siphakamise izandla, yabaliki igama, in the mighty name of Jesus Christ. Sizoshokanyo babudlala uzothandaza. Ngesikhathi sithi ngempela lithi igama elihle njengelakhe. Ngesonto we are here 8:11. We are invited kungenzeka sibe ne guest speaker. Asambe alikho igama. For the last time, Ngcwele yise wenkosi ethu Jesu. UNkulunkulu wena wedwa baba wethu omuhle ngenakulinganiswa lutho ngeke ufaliswe nalutho. Siyabonga baba wethu ongcwele namhlanje umsa wakho kuswele kusele sivuka. Sibonga uNkulunkulu wethu isandla sakho esinamandla baba wethu omuhle wesindathe ezindaweni zonke.
Siyabonga namhlanje Nkosi ukukhunjuzwa ngezwi lakho baba wethu omuhle ukuthi wena unamaplani amahle ngesimpilo zethu. Sisize uNkulunkulu wethu kuba silonde izwi lakho wesingoni kuwe. Konke uNkulunkulu wethu esikwenzayo baba wethu omuhle masikwenze Nkosi sikhumbule ukuthi wena uNkulunkulu onamacebo amahle ezimpilo zethu. Konke uNkulunkulu wethu esikuhlelayo nesikuplanayo masikulethe kuwe uNkulunkulu wethu. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi eplanini onayo uNkulunkulu wethu ngathi baba kuko konke Nkosi kuyaphumelela ngenxa ukuthi uma siplane saletha kuwe wena Nkosi uyaphumelelisa ngoba iplani yethu uNkulunkulu wethu noma iplani yakho baba wethu ongcwele veza iplani yakho onayo ngempilo zethu. Siyabonga ke baba wethu ongcwele ukondliwa ngalo namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu wethu umusa wakho silondile wasihola kuze bemanje. Sithi baba wethu ongcwele sisize uNkulunkulu wethu sihambe ngokwentando yakho singahambi ngokuqonda kwethu kepha ngosihambe ngokukholwa egameni kaKristu Jesu. Sazi ukuthi iplani lakho uNkulunkulu wethu lingevinjwe lutho. Siyabonga baba wethu ongcwele ukwendliwa ngezwi lakho namhlanje la inkosi yakuphakama sisidumo lonke inkazimulo namandla nokukhosi kungokwakho. Phuma lwantana wakho uNkulunkulu wethu esahamba ubavikele uNkulunkulu wethu endleleni naseyiphithiphithini zonke. Baba wethu ongcwele sihlulekisa yonke imisebenzi yesithi umsebenzi omnyama phezulu kwabantwana bakho. Siyabonga baba wethu ongcwele ngenceke yazi ngenceke uNkulunkulu wethu oyithumileyo oyinikezile Nkosi umsebenzi omkhulu kangaka baba wethu ongcwele okusondla ngezwi phinde futhi umgcwalise baba wethu ongcwele ngobuhlakani umgcwalise uNkulunkulu wethu ngamazwi avela kuwe nangamandla uNkulunkulu wethu avela kuwe. Sengathi umusa weNkosi wethu ngaba nabatala bakho ukuhlanganela kaNkulunkulu nokuthanda kaNkulunkulu kube nathi kuze kube phakathi egameni kaKristu Jesu inkosi yethu. Amen.